أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Words of wisdom, amazwi ahlakaniphileyo. Cela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Yinde le ndlela esiyihambayo. Kodwa mhla sibuyayo kothula kuthi du. Lalela-ke. Uyabona le ndlela le oyihambayo ihanjwa uwena wedwa, yaziwa uwena wedwa. Qhubeka nje uhambe. Kodwa kufanele wazi ukuthi indlela eya empumelelweni ayilula. Inamakhona anzima okufanele ukuthi ujike kuwo. Ubambelele mawujika. Lawo makhona lawo abangani bakho abakufiseli okuhle. Usuwajikile lawo makhona layo, uthi mawusahamba uhlangane nama-potholes okufanele ukuthi uwavike. Lawo ma-potholes layo abazala bakho abakufiseli okuhle. Uqhubeke uhambe uhlangane nama-humps sekufanele ukuthi ukwehlisa ispeed. Lawo ma-humps layo abantwana bakwenu ozalwa nabo abakufiseli okuhle. Uqhubeke uhambe uhlangane nemifula nemifudlana uqhubeke ubheke phambili ungabheki emuva. Leyo mfula leyo nemifudlana ama-colleagues abantu osebenza nabo, uma ngabe usese-university abantu ofunda nabo, uma ngabe usesesikolweni abantu ofunda nabo bayakubona ukhaliphile kodwa bakufisele okuhle. Uhambe uqhubeke uhlangane ney'ntaba okumele ukuthi uyicace. Qhubeka nje ucace, ubambelele nje ucace ukuthi ungawi. Lezo ntaba lezo umphakathi ophila phakathi kwawo awukufiseli okuhle. Kodwa wena qhubeka ubambelele ngoba wena unenhloso, ngoba wena unenjongo. Uwena wedwa owazi injongo yakho. Kodwa mhla ubuyayo mntanami, mhla ubuyayo mfowethu, mhla ubuyayo dadewethu, koduma umbayimbayi. Mhla ubuyayo mfowethu, mhla ubuyayo dadewethu, mhla ubuyayo mntanami, kothula kuthi du. Kuyovunguza umoya wenjabulo, kugeleze umfula wothando nentokozo nokwethaba nentokomalo empilweni yakho. Bona bogibela iy'mfene ney'khova ney'nkawu emini kabha kubuka nombani uma ngabe bekubona usubuya ngoba lento osuyiyo manje yilento ababeyifisela abantu ababo noma yilento ababezifisela bona lento bona abayiyo yilento ababeyifisela wena. Lento abayiyo yilento iy'ngane zabo eziyiyo manje ababeyifisela wena ney'ngane zabo eziyiyo, iyona le ababeyifisela wena. Wena bese uyaqhubeka nje uthi, Nkosi, yilwa nabalwa nami, yilwa nezitha zami, ungivikele njalo, nalabo abangajabuli uma ngabe bengibona, ungivikele njalo Nkosi. Uma bengibekela inetha, inetha labo alibambe bona. Uma bengibekela ugibe, ugibe lwabo alibambe bona. Uma beza kimi ngendlela ezingekho emthethweni ezingehli ezingezinhle, uphendule amacebo abo abe abe ubumnyama, bangangiboni la ngihamba khona, bangangiboni emuva, bangangiboni phambili, bangangiboni kwesokudla, bangangiboni kwesokhohlo, kodwa ngibe ngihamba phambi kwabo. Uma wenze njalo uyobe unqobile la emhlabeni, wanqoba nasethuneni, wanqoba ngelanga lokwahlulelwa. Ungamkhohlwa umzali wakho obekade ewa evuka nawe, ubaba wakho obekade ejuluka ejulukela ukuthi wena uthwale lo mqhele owuthwele namhlanje, umama wakho obekade ezwa yonke inhlobo yobuhlungu ukuthi wena ukhule ube yilento oyiyo namhlanje. Uze ungabakhohlwa nabantwana bakwenu abakade bekusekela bekufisela konke okuhle. Khumbula, hhayi bonke bakufisela okuhle abantwana bakwenu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.